viewer here dreamt of herself being blind, but there were moments when her eyes would open and she would see nothing. What could it be? Asike simlalele. Hello Pastor, ngicela ukubuza ngephupha loba uphuphe ungaboni. Mna ndiphupha ndingaboni. Like sometimes kube kusiliwe kule ndawo ndikuyo but andikwazi ukuvula amehlo. Sometimes amehlo ndiwavulile like ndijongile but kumnyama andiboni. Bendicela undicacisele iphupha elinjalo uba kuzube kusenzeka ntoni. Pastor? Kakhulu kakhulu amehlo ahambisana kakhulu namehlo kamoya, yayibona. Amehlo kamoya ke kuba abantu abanamadlozi, abantu abanezithunywa, abantu abanomoya mhlawumbe kaNkulunkulu ongcwele, yabo. So lesikhathi lamehlo engaboni kukhomba ukuthi kungenzeka wena spiritually lesi sidalwa esikwembethe asikwazi ukukubonisa izinto efana Asifinyeleli uyazibona, kuwena. yabona. Okungaba kuningi kongenza ukuthi singakwazi ukuthi siveze izambulo engabe ziyavela ngoba mhlawumbe sivaliwe lesi sidalwa noma kufuneka usihlambulule ukuze sikwazi ukuthi uma kunama-revelations engabe ayavela avele kahle, uyayibona. Yes, noma-ke uma ukuthi umuntu obheka kakhulu ohlangothini kaNkulunkulu kukhomba lokuthi hayi mhlawumbe umoya kaNkulunkulu lo kuwe awukazilethi lezambulo efuna ziyaletha, mhlawumbe kusafuna kube khona okwenzayo ukuze usondele kakhulu kuNkulunkulu ekwazi ukuthi reveal ama-revelations, yabo. Ngoba njengamanje usho lento ikhomba ukuthi ama-revelations amaningi akwazi ukuwathola ngoba mhlawumbe ngabe isidalo sakhe noma umoya lo umembethe awukwazi ukuthi ucacise izinto esingeke sathi izathu ngabe ukuthi uvaliwe ngemimoya emibi abathakathi noma kunezinto efuna ayilungise nje empilweni yakhe ukuze isidalo sikwazi ukuthi siveze ama-revelations. Hayi, izwakele, Pastor. Akasukume alungise. Yeah, izwakele, Pastor. Into esizoyenza manje, sizothatha ikhefu, sithi mesibuya futhi sithi siqedelele umsebenzi wethu namhlanje ekuseni. Mama, izwakele ke. Upastor uthi nje xhumana nabadala, wenzeka sure ukuthi at least nje uyazama ukuthi ulungise izinto, ukwazi ukuxhumana nezidala ezangakini. Okwamanje ke ningayi ndawo, sothi mase sibuya siqhubeke ngomsebenzi wethu omuhle noPastor weningi. Hlala nathi, siyabuya.